Ngomsombuluko ngomhla ka-29 kuJuni 2026, uPresident Cyril Ramaphosa wahlangana noNgizwe Mchunu kanye noPhakela Umthakathi nalabo ababehamba nabo oZoso nalensizwa oyibonayo yakwaNdlovu nabanye. Okwanza ukuthi kugcine sekukhulunywa into ey'ningi ikakhulukazi ku-social media ngoba abantu babebuza ukuthi kungani uJacinta engeyona ingxenye ye-meeting le eyayikhona phakathi kaPresident, uPhakela Umthakathi noNgizwe. uPhakela Umthakathi-ke wayeseba ne-media briefing kuLwesithathu ngomhla ka-1. Wachaza futhi ukuthi yena ubemenyiwe, ubengeke ethi emenyiwe bese yena amemo wakhe. Kwale ngisho ingane yakhe ebehamba nayo ayingenanga kulowo mhlangano loyo, isale ngaphandle, ayishutha ngisho ukushutha nanopresident ngoba ibingeyona ingxenye yomhlangano. Ziningi izinto ezikhulunywe ngabantu, kodwa osukwini layizolo uMancinza welakho wenze i-media briefing yakhe naye lapha sazise khona ukuthi uPhakela Umthakathi wamazisa ukuthi kunenkulumo ethi uPresident Cyril Ramaphosa ufuna ukuhlangana nabo. Bathenjiswe ukuthi uma bengase behlangane naye uma bevuma ukuhlangana naye bazothola imali engango-1.5 million, bese kuthi emveni komhlangano baphinde bathole omunye u-1.5 million, okusho ukuthi isiyonke kuzoba imali ebalelwa ku-3 million rand. Futhi akuvezile uMancinza okuzinsolo, it is alleged, thingisho njalo, ukuthi umuntu obezofacilitate yonke leyo nto leyo uDr Benjani Chauke. Lokho kusho uMancinza osukwini layizolo. Echaza-ke nezathu zakhe ukuthi bebevumelene ukuthi bazohlangana noPhakela Umthakathi babe ne-meeting, baxoxe, bekwazi ukuchazelana uma kukhona mhlawumbe abangakujabulelanga nabo bakudlulise, kodwa kuthe ngosuku ebebevumelane ngalo nangesikhathi bevumelane ngaso mabethi bayamfonela bangabe besamthola uPhakela Umthakathi ocingweni. Kuzo zonke lezo nkulumo uPhakela Umthakathi ubhale ipost ku-Facebook wathi ukhona umveli kuqala futhi yena uyazi ukuthi umsulwa amanga awahlali isikhathi eside, iqiniso lizokwaziwa. Ngiyacabanga ukuthi sekumhlula ukubekezela ngoba lo inkulumo zilokhu ziyamzungeza noma engasho lutho yena, kodwa inkulumo lo ziyamzungeza. Uvele wabona ukuthi ngcono ayiphenduleke manje le nkulumo. Ngizokucaphunela ivideo yakhe la aphendula khona, kodwa singakayicaphuni ivideo kaPhakela Umthakathi, ngiyafisa ukukubeka lokho. There is nothing wrong eyenziwe uPhakela Umthakathi ngokuthi ahlangane noPresident uRamaphosa, ngoba uPhakela Umthakathi akahlangananga noPresident Ramaphosa on behalf of i-March and March. uPhakela Umthakathi une-organization yakhe ogama layo Insizwa Nobunsizwa. So uma uPhakela Umthakathi eyohlangana noPresident Ramaphosa akahlangananga naye on behalf of i-March and March, okusho ukuthi akambithreyanga uJacinta ngokuthi aye lapha ayohlangana noPresident engambikelanga uJacinta okanye engagunyaziwe ukuthi akayohlangana noPresident, ngoba uPhakela Umthakathi kusuka iqala i-March and March, imashi yabo yokuqala efikile ezobaseka wathi bayinsizwa nobunsizwa bazokweseka i-March and March, okusho ukuthi insizwa nobunsizwa i-organization eseceleni ezimele. Ngifisa ukukucacisa kahle lokhu ngoba ngiyazi ukuthi kunabantu abangafuni ukucabanga. Ukubabona bendawonye akusho ukuthi bayi-organization eyi-one. Ukusebenzisana ndawonye ngoba bane-common goal, into abebelwa nayo iyi-one efanayo, udaba labo ukufika. Kodwa insizwa nobunsizwa i-5-year plan yabo ne-March and March i-5-year plan yabo awefani ama-plan wabo, even ama-aspirations wabo kawefani. Niphile nje nina benkosi, niphile nje, niphile. Thina ngeke sishintshe thina.
Thina ngeke sishintshe futhi ayikho into engasishintsha empilweni. Kade saba khona, kade sasihuzuka, kade sasihlupheka. Babengekho laba bantu. Babengekho laba bantu. Sasilapha thina sicela uNkulunkulu ukuthi lelizwe sifuna selekelele ukuthi lilunge. Libheke kulungeni. Ningaze nidideke. Libheke kulungeni lelizwe. Ngiyanitshela bafowethu. uNkulunkulu lelizwe uyalithanda, uNkulunkulu lelizwe uzolilekelela. Thina sikhona bafowethu. Yabo. Yeah. Mina njengoba nginitshela nje ukuthi angiqedeke amandla mina. Angiqedeke amandla bafethu akulula. Ngoba nihambe niye emakhaya lapha mina engakhulela khona. Nifike nibuze ukuthi unjani uphakela umthakathi. Wayenjani ekhula, unjani manje. Into eyenza ningeye ukuthi angisikhuluma isingisi, angikhangisi ngemali, angikhangisi ngezinto enginazo. Angiphapha nginamona, angivimbani, ngikweseka 20 times. Wena ungakazi ungeseke. Ngikweseke ngisho sengibona ukuthi uyangixhaphaza, ngikweseke ngoba ngisuke ngifuna kulunge izwe. Abantu izingane into ezisuke zingayibonanga, ingxabano ezisuke ingayibonanga phakathi kwabantu abadala, ayi-affect izingane leyo ngxabano leyo. Noma nina ningabantu abadala ningaphambana, niyohamba nambe nilungisana. Uvikelwe ingane kulomhlaba. Kulomhlaba kuvikelwe ingane. Aha. Uma umuntu omdala nje ingane kumuntu ongazi, hayi ukuthi ingane umuntu omncane ngeminyaka, ingane umuntu osuke engazi. uNkulunkulu uyalithanda lelizwe, ngicela ningilinde ngisayochama. Lizolunga lelizwe wengane zakwethu. Yeah. Lizolunga lelizwe, lizolunga. Angindawo mina. Angindawo ikwelekwele la izweni lohanjiswa yimi nezinsizwa. Weyinsizwa. Siyeza eGoli nje siye eGoli nje kusasa, siye eGoli kusasa, siyohlangana nama security asetshenzelwa izinsizwa zakithi lapha kwaZulu, asetshenzelwa izinsizwa zakithi zakoVenda, amatsonga, abapedi, izinkampani zama security zalapha eSouth Africa. Ngiyohlangana nazo ngoLwesine, siyoyicela ukuthi hayi wemadoda asizwane, asiqondane, asilalelane, siqondane, sazane ukuthi yini inhloso yento esiyenzayo. Ebese sonke simanga ndawonye sithi awukwazi noma ngabe uthola imali kumuntu okufika, awukwazi kodwa ukuma against abantu bakini. Because bazohamba abantu bokufika egcineni. Bazohamba noma ungabavikela kangakanani uyi-security, bazohamba. Niyayibona lezi insizwa lezi insizwa ezingaka engiyiholayo. Bazohamba abantu bokufika akho uhulumeni, akho phoyisa, akho mengameli, akho sikhulu sikahulumeni, akho muntu esizomethuka silwe naye. Kodwa akekho umuntu osebukolini ozovimba lento yabantu bokufika esifuna ukuyenza. Akekho umuntu ozovimba ukuthi abantu bokufika behambe noma ngaba namandla angakanani, akekho. So kungaba ingozi ke une security company njengoba sizoqala nje program yokufaka abantu bakithi kulama spaza shops, bese uyithola wena ungasena umsebenzi ngoba wena ubugada abantu bokufika uzwe ulwe nabantu bakini, ungalwi nabantu bakini. Uyasebenza. Nisakhumbula weinsizwa nginithethisa, nisakhumbula nize nithi anizukuya emamashini ngoba mina ngiyanithethisa ngithi ngidinga ngamasende. Nisakhumbula ngithi insizwa ngiyifuni ngenhlonipho, ningakabibi khononke kulamamashi. Kuyimina engilwayo ngithi insizwa angifune umuntu wesilisa noma insizwa noma indoda ezothi ngikhona ngenhliziyo lapha ngoba inhliziyo yokuthanda umkakho. Nisakhumbula lokho? Nisakhumbula ukuthi yimi engangilwa, ngilwela ukuthi akambe kuyosekwa lamamashi ukuze sime ngandawonye, silungise, siye phambili. Hey, basopha wethu. Yimi isikhwaqa kwaNongoma. Yimi umfoko angxaba uzohlungu ziyababa ziyahluqula. Hey, ngeke uzulunge, ngeke ulunge mfana. Ngeke ulunge. Ngakho konke kusuka kwa1 uzofika kwa10. Ngeke ulunge mfana. Yimi enganginibiza ngithi uzani ngamasende. Senilapha ngamasende enagcwele amanzi, senizodelela mina manje mhlathi yonyoko. Hey, ngeke ulunge mfana. Hey, kade saba khona. Nani kuphi ngo2014 ngiqala ukuhambela eSouth Coast, ngigovuza insizwa eSouth Coast, ngiqeda lento yomngcele phakathi kwendawo engapha ngane nokuthukela nangaphesha kothukela. Insizwa isondana emahostela. Zizondana insizwa emahostela kuthiwa ongaphi uyimpondo, ongaphi uyinzule. Ngayiqeda leyo nto. Yaqedwa yimina leyo nto. Nake nasho ukuthi niyabonga ngoba senibade kangaka nje. Niyanya nina noncengo ogogo beni, hayi mina. Akuncenge wena lapha. Futhi sambe sekhona. Laba babhemba basilindile laze lashona ilanga sibizwa izinsizwa. Kazi wathi madoda kuyoze kube nini kubhama uNombebe ekhanda endodeni. Asambeni sekhona. Uma nje ngiqeda iboot camp kusukela ngomhla ka16 sibheke khona umuntu okufika ocabanga ukuthi sesiqedile ibhadi lakhe lelo. Insizwa ikhona ngiyobe ngihola
wesigidi weyinsizwa sibheke lezi indawo kuthiwa nje akungenwa kuzo ila sibheke khona bafowethu lapha izondi kabi ayibambe inono nina nje niyikhulumela ngemali khulumani yini nazi imali onobufakazi akabuveza ubufakazi ayithulele umlomo ubufakazi boyikhulumela bona mina ngikhuluma lokho engikwenzayo manje ngicabanga ukuthi niyongiqeda amandla niyaphupha ngeke iziyenzeke leyo nto leyo asambe siyosebenza uma ufuna siyosebenza ngiyohamba nawe kube ngathi awukazi wenze lutho uhamba la eduze kwami ngikwesulile ungasekho empilweni yami uyitshela ukuthi ukhona kodwa ngiqhubeke ngihamba nawe ngoba ngafundisa ukuthi uma ngingashongo lutho kuwo lubi vele ayikho into embi ezokwenzeka ngiyesulana mina empilweni ngiyakwesula mina empilweni ngikwesule nje uqhubeke kube khona iminyaka ewu-20 ungasekho kodwa empilweni yami danke ayizondi inkabi Dicelela abantu phansi wena isona siphiwo sakho wasiphiwa uNkulunkulu leso ilona afa oyolishiyela abazali bakho okukhulumile kwalalelwa umkhathi ngeke ukushintshe ngisho ungabhala phansi la uphinde ukufule beza abantu bengabi nakho kodwa ngifuna wazi ukuthi okukhulumile ngamanga ngomuntu onedlozi njengami umuntu onomsamo ophilayo njengami kufanele wazi ukuthi lokho kuyokulandela ngomkhathi not ngalezi zinto ezibhalwe phansi kuyokulandela kungasaboni umuntu kodwa kuyokulandela ngoba mina ngiphilela iqiniso phambi kaThixo akekho umuntu engake ngahlangana naye ngaphambanisa ukukhuluma naye akekho umuntu engahlangana naye ngemukela imali yokuthi akuyekwe lezi zinto ezenziwayo ngakho ke uyozama uzuyeke ukungcolisa ngeke uzulithola ichashazi ukube ninayo into ephilayo ngabe kade ninikezile abantu ngoba niyakwazi ezinye izinto ukuyikhipha izondi ikaba ibambe khona ngiyabonga nina benkosi ulamla kanjani